Abaholi bomphakathi waku-Ward 16 endaweni yaseMapetla sebeyikhahlele ngazo zombili eyinsolo zokwesabisa kanye nokuphanga okusolala ukuthi kwenzeke ngenkathi kuqhubeka umkhankaso obuhlose amabhizinisi asebenza ngokungekho emthethweni. Laba baholi banikele esiteshini samaphoyisa saseMoroka ngemuva kokuvulelwa amacala obugebengu lapho begcizelela khona ukuthi le mikhankaso yenziwe emehlweni ezikhulu zomnyango wezasekhaya kanti futhi yenziwe ngokuthula. Izakhamizi ihlangane ngaphandle kwesiteshi samaphoyisa saseMoroka ukuzokweseka laba baholi abathintekayo. Kanti amaphoyisa wakaphawuli ngalolu daba njengoba losaphenywa. Umphakathi waseMapetla uholwa ngabaholi bawo umashele esiteshini samaphoyisa seMoroka ukuyobamba umhlangano nabaholi besiteshi ngemuva kokuvulwa kwecala lokwebiwa phecelezi looting ngomliso ongokufika kuleli onesitolo endaweni. Lolu daba luza ngemuva komkhankaso womphakathi wokuzama ukuvala lezi zitolo njengoba uthi kumele kubuyiselwe umnotho ezandleni zabantu bakuleli. We wrote a formal letter to voice out our grievances, but we were also summoned to come here because a case that has been opened against us. There's charges that were laid against us. At this point, we don't know exactly what is the charge and who laid the charges, but to our understanding, it's like one of the Somalians who are operating a shop in Mapetla. So we are still not yet sure. The details are a bit sketchy right now. Kusenjalo uqhube ngokuthi kuyabakhathaza ukuthi abantu bakuleli uma bedinga usizo luza kanzima kodwa abakufika bayazenzela. One of the leaders asked us in one of our groups to say, we fail to understand Uguti, why every time whenever a South African is accused of something and the police are so quick to react, but when we fighting against these very people, which is the illegal foreigners, the police will take their sweet time to respond. And now it seems like Yonke Indo is been downgraded to xenophobia. But then you ask yourself, Guti, they are forcing us to be integrated with these people, Lae Township. Why these people can't be integrated in the affluent suburbs like Sentin, Fourways, and Sandhurst and all these other affluent neighborhoods? Lo mphakathi uphinde waveza ukuthi leli cala liyaxaka njengoba njalo uma kwenziwa lemkhankaso amaphoyisa asuka khona ukuqapha isimo kanti kusuke kukhona nabaqophayo konke okwenzekayo ukugwema izinto ezifana nalezi. Ezindabeni zeSoweto TV ngikunokulunga Mthembu ngiseMoroka.